Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanjalo like i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo sikubhekela ke nje ama transfer news kwi-Betway Premiership sokubhela lapha kwezimnyama i-Orlando Pirates ke einsukwini ke ezadlule i-Orlando Pirates ibikade itriala noma ke ihlola ikhono ekumdlali ke ongokudabuka ezweni ke laseNigeria oyi-central back lapha uCollins Noboroge kuthiwa ke iqembu engathi ke liyamfuna lo mdlali ke iyona iDurban City aseke wazilolonga nayo before ayolilolonga nayo ke iOrlando Pirates engathi ke impela ke uGavin Hunt uyamfuna lapha uCollins Noboroge ongokudabuka ezweni laseNigeria odlala as i-central back lapha kwiqembu ekuthiwa ke i-Abia Warriors ekhona ke lapha kwiligi yaseNigeria. Yona update engiyiphethe ke njengamanje, like i-video, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe asihlangabezana kwivideo elandelayo, nisale kahle.